Ngiyanizwa bafethu, nithi mina ngiyamzonda uNaledi Aphiwe, ne? But mina angimzondi uNaledi Aphiwe. And ngifuna ukubuza nini umbuzo manje ukuthi umuntu omncane ona 3 years engene egamini, enza ama streams angaka ngala ngizowaveza la streamini, from kwi monthly listeners yakhe ye Spotify, ku audience yakhe, niyandiva ngithini, ku-audience yakhe ku-YouTube music, ama-streams wakhe, the way ehlanya ngakhona, ningamcompare nomuphi umuntu okwizinga lakhe nina? Because nathi akekho umuntu esingamcompare naye beside aba basegamini abakhulu. Niyayibona leyo nto leyo? Because ileague yakho uthe ingena nje egamini, wangena, wadubula, waya phezulu, so akasalingani nezingane, intanga zakhe, sekelingana nosisi bakhe nobhuti bakhe, ukelazinga abanye abadlula futhi. So nina bese nithi mina ngiyamlimit uNaledi Aphiwe or mina ngiyamcindezela ngokuthi ngimcompare nabantu abakhulu egamini. Kumele ndimcompare nobani umuntu omncane owenza impact engaka? Khanishoni ke nina? Or if wena mokuwuwe wenza icontent, mawungamcompare nomuphi umuntu omncane olingana naye? Akekho. So vele kumele simfake kwi-state salaba abakhulu in order ukuthi sinibonise ukuthi it's possible, umncane, umdala, is possible ukuthi wenze into ezinkulu. Noba ngakhula manje afike kwizinga lokuba international, somcompare no Tyla, somcompare no Rihanna, somcompare no Beyonce. Ayinge age lento ukuthi eyona ngakho iminyaka, no, iya ngumsebenzi wakhe, ukuthi umsebenzi wakhe kweliphi izinga. Lo muntu lo akana even a 4 years egamini, but ama streams wakhe are insane, guys. I-impact akanayo egamini is insane. So umuntu okanjena ke nina ningamcompare nobani? Commentani nina ke ngizwe nini ukuthi nina ningamcompare nobani. Udlule sisibakhe, benza kancane kuye ngama streams, benza kancane kuye ngama Spotify monthly listeners, benza kancane about ama audience monthly on YouTube Music. Nina ningamcompare nobani oyintanga yakhe osegamini manje, ona 2 years, ona 3 years ongenile egamini? Ngicela ucomment comment section, bafethu. Ufuna ukuzwa nina manje, mina ngifuna ulandela nina. Khani niguideni, khani nileadeni, bafethu. Ishimiza ndiyenze kahle le ndaba yami. Wayasave, cases out.